Naze zamkhwanazi nendiza emsinga emachunwini khona oselele phansi. Bathe bathi baxoxa naye wagadla baphendula. Sayisigamekweni. Yabo bafuna umuntu sisondele babhimbi ngizonenzela into ecacile clean basivimba. Nabo qhu hayi sidiniwe zamkhanazi. Hayi sidiniwe shame. Eningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka sekwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku inganza kwethu, ngoba-ke seniwabukile ama-clip-ke lawa ashuthwe endaweni ke yesigameko lapha endaweni yaKaNcoya emachunwini eMsinga. Kamkhwanazi i-NIU ezitheleke othulini abalisa ababili kwabane ekuthiwa-ke bebeyobamba imoto yemali ngakhona-ke ngala eMsinga. Kuthiwa-ke amaphoyisa-ke athe ayabavimba, then-ke base begadla kuqala njengenjwayelo-ke, then-ke amaphoyisa aseke ebuyisela back kwase kushona-ke ababili, then-ke futhi-ke ababili baphakamisa izandla basinda kanjalo. Kuthiwa-ke bese kutholakala-ke futhi nemoto yohlobo lwe-Mercedes ekuthiwa-ke ibintshontshiwe ukuthi-ke bahambe beyogila lo mkhuba. Sithi well done kwi-team kaMkhwanazi, iqhubeke njalo nje nokuklina la kwelikamthaniya. Like ivideo, subscribe, uphinde-ke ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uzizwa kanjani ngalolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.